Uzaqhubeka mawakho umuzi qala wathenga imoto, imoto yami. Umuzi wami. Lo sike sekwenziwa uyakula ngenxeni. Uyomuzi one day esethi asichithe le moto sithenge yethu. Ave ngiyithanda iyona moto yokuqala ngangingafuni idayiswe. Athi kodwa ingenzi ngikhule ngoba njalo kuthiwe yami. Ngeyethu sizokhuluma samke ulimi lwethu. Imoto afike sokudala wayithenga. Naye ufuna uma ekhuluma athi emotweni yami. Nawe uthi ugijime lapha emotweni yethu. Mawuthe yami akayizi context yokuthi ushe kumnandi naye ekuweni ngoba indaba inakana kwithoni nakwi-context. Ukuthi ulikhiphele igama kade nilwa wathi imoto yami uyabona lento nabantu qaba baqala bethetha bathi niye toilet ngamna. Ayisebenzi emshadweni ophilayo. Kodwa imishado egulayo wonke ke lamagama khona. Wonke lamagama abantu bahlezi khona enhliziyweni bayableeda. Bahlaliswa ukuthi ngaba impahla kanti ilobolo ngathwala ijongo ngoba ngalotsholwa. Ilobolo bengenele lakhe labazali bakhe hayi yena. Ayikho ivelu efanele yena samngeni. Ayikho ivelu efanele yena. Ayikho. Imali oyikhiphile yokulobola ayisho nothing compared naye. Yena udlula amaruphi namajayena nelibizayo. Ngoba into azokunikeza yona inkulu. Uzokudodisa. Uzokukhuza nala kade ungakhuzwa khona. Ya uzokukhuza. Mase nje isenifikile endlini uthi noma ngabe kuyavela ukuthi uyindoda uthi athi kodwa nje kona baba kodwa kona yimbi leyanto. Mhlawumbe angangithina bokuthi thina mawusho sithi hayi umuntu akamdletsha lifaka. Sithi hayi asiyeke. But lo uzophinde abo namhlanje nakukhula kusasa kuphinde. Athi kodwa le yanto oyenzile yona iyangihleba. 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 So ngizothi ke emshadweni wenu niza nizawuhlala. Kodwa ke ngokuba nithandane usubmithe hayi ngoba ingekhaya usubmithe ngoba Bawupheshisana. Sithi bami nomkhuhlane. Amandla yami. Isithatha sami ngiyathanda. Ngale ring. Ngithi ngiyacela. Ungakhohlwa noma ngabe ukuphi ukuthi ngiyakuthanda and ngiyohlezi ngikuthanda. Impilo zethu kuze kuphele impilo zathatha iy'mpilo zethu sithandana, ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuhlonipha, ngizokusaphotha ngayo yonke indlela ngifanele ngenze ngayo. Thanks very much. That is how I used to call you. It's me amor. It's me corazón. In Spanish. Of which means isithandwa sami. Inhliziyo yami. I promise not to cry today. But ke ngalolu suku ngiyakwethembisa ngiyakwethembisa ukuthi ngizohlezi ngikuthanda, ngizohlezi ngikuhlonipha. To me uzoba i-king. Ngizosubmitha kuwena njengoba iBhayibheli lishilo. I promise ukuthi ngizokuthobela ngikuhloniphe. Ngizokuayinela futhi. Khandela ngesikhaftini. Bese ngifaka amanzi anolamula. The way you like them. Ngiyakuthanda kakhulu. Thank you for putting up with my craziness. For putting up with ukutetema kwami. But you stood up with me since day one. Waba nami throughout nale pregnancy yami. Nasesikoleni you've been supportive and ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngiyamdumisa futhi ngawe. Ngihlezi ngisho ngithi God, I don't know what I did ukuthi ngideserve wena. But uNkulunkulu ubonile ukuthi ngikufanele and ungifanele. Yeah, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. I love you so much. Samukele Mdletshe. Ukuba ngingashadiswa no usho unkosikazi wakho. Samukele Mdletshe. Ngiyakuthabatha wena Mbali Masondo. Ngiyakuthabatha wena Mbali Masondo. Ukuba ube umkami ohlangene nami ngokokushada. Ukuba ube umkami ohlangene nami ngokokushada. Futhi ngiyethembisa. Ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu. Isivumelwano phambi kukaNkulunkulu. Naphambi kwalabo fakazi. Ukuba ngikuthande, ngithembeke, ngibe indoda yakhe ekholekayo, ngikuphathe kahle, ngikondle, ngikuthokozise ngomthetho ingcwele kaNkulunkulu, size sahlukaniswe ukufa. Ibandla lingashaya izandla. Amen. Ngokomthetho ibandla lingashaya izandla. Olungangithiya usho amagama akho, mina sibanibani, mina Mbali Masondo, ukuba ngingashadiswa no usho umyeni wakho, ukuba ngingashadiswa noSamukele ngokomthetho. Ibandla lihalalisa sona isono nebekwenza ongesena futhi isono nebengakwenzi. Amen. Let's see. 5, 4, 3, 2, 1. Entweni zikahulumeni umswalethu uyazifuna ezizinto. Is it a yay or a nay? Nenza endlulene ngakho. Makungekho futhi ninga indicator, akusona isono leso. Makungekho uthi hayi siqedile thina, ninga indicator. Makukhona kwenzeni ke microphone awukhona ngcono ngoba ukhona ntombi. Basize eduze. I'm trying. Forehead and a hug. I mean, give it time. I mean, you know. Siyabonga ke kakhulu. Okokuphila bazalwane. Siyabonga eselile. Siyabonga. Udumo, udumo. Hallelujah. Angithathe ithuba ngibingelele ekhaya kwaMdletshe umsindazo egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele abakaMasondo, ngibingelele ncike inkosi babudlelo kade esiphathele inkonzo yomshado, ngibingelele esingabo abashadikazi bethu namhlanje, ubhuti uSamukelo kanye nosisumbali kwelihle igama lenkosi Jesu Kristu. Amen. Bese bazalwane nani ngiyanibingelela nonke phakathi nomndeni wonke nawo umuntu okhona la ethendeni kwelihle igama lenkosi. Amen. NgwakaMkhwanazi ke isibongo, ngiyakholwa umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. Sisuka endaweni yale eSikhothi lasuka khona sizophelezela ke umzalwane wethu usisumbali. Amen. Ngiyacela ke bazalwane nje ngisibamude, nginevesana lami engakhandela lona nami ngingenza ukuthi abantu belokuthiwa ngokaMatewu ngokabani, ngathi hayi nami akube ngokaMkhwanazi chapter 1 uverse 2. Haleluya. Lithi ivesi lami, babusisiwe abashumayela kafishane wabophinde banike ithuba ngelinye ilanga. Amen. Verse 4 chapter 10. Uma nithandaza ke noMoya oNgcwele uzonitshela ukuthi yiphi incwadi. Haleluya. Kodwa iverse 4 ichapter u10. Amen. Haleluya. Uma umoya wombusi. Ukuvukela. Ungayishiyi indawo yakho. Ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Ake sivale amehlo. uNkulunkulu izwi lakho liyaphila. uNkulunkulu izwi lakho lingcwele. Ligcotshiwe ukusindisa, ukulapha, ukuyala, ukufundisa. Khuluma ngalo silalele. Ngokhetha uJesu omgcobileyo kuze kube phakade. Amen. Haleluya bazalwane. Ngaphambi kokuthi bazalwane ngingene endabeni yami angiqale ngamanye amavesi ngizowasho ngomlomo ebese ngiyadlula. Elokuqala likuMateyu chapter 18 uverse 18 to verse 10 to verse 20. Uthi uMateyu uma ababili besemhlabeni bevumelana ngotho uNkulunkulu uyobenzela lolotho sikhona esontweni. Haleluya. Ngiyamcela amen uze ngisheshe ngiqede. Haleluya. Uma bebabili bevumelana ngotho besemhlabeni uNkulunkulu uyakubenzela lolotho. Amen. Abavumelana ngalo. Haleluya. Amen. Ivesi leli lelo ngiyanipha bhuti sange. Haleluya. 2 Umshumayeli chapter 5 uverse 4 lithi uma wenza isethembiso phambi kaNkulunkulu yenza ukuba usifeze ngoba uNkulunkulu akathokozi ngeyiwula. Haleluya. Ezithembisa zingafezi. Haleluya. Lithi iBhayibheli feza lokhu okuthembisileyo. Haleluya. Ivesi leli lelo ngiyanipha futhi. Haleluya. Bantu bangisike kulelo vesi. Haleluya. Uma ke wenza isithembiso phambi kaNkulunkulu sifeze. Haleluya. Ngaqala ukushumayela ngimncane ngangina 20 ngishumayela. Haleluya. Uyabona nje namanje ukuthi sengina 22 yabo sengidonsile. Haleluya. Ekushumayeleni kwami cishe ngo 7 or 8 years ngishumayela akukaze kwaba lula. Haleluya. Akukaze bazalwane kanjani? Ngiyasebenza la ngisebenza khona kamlungu. Hey bazalwane akulula nakhona. Hawu tshela umakhelwane ukuthi ayikho into elula. Amen bazalwane. Nasekhaya kaMkhwanazi wangihleli nje ikususane madoda kuvuka ikhanda lakaMkhwanazi zingqubuzana uzwe ukuthi hey nala ebaleni ngathi akulula. Awu haleluya bazalwane. Mana-ke nabashumayela lesithandaza nabo ikususane sithandaza ngoba ayikho into elula. Alibonge igama lenkosi. Lo mbali noSamkelo njengoba bengena nje kulo mshado awuzubalula ngiyacabanga. Soba khona iy'khathi la kungathi khona ngangishadelani. Njengoba nami zike zibe khona iy'khathi ezithi ngangimthathelani uJesu. Ngangishumayelelani. Haleluya. Kodwa nginevesi namhlanje bese ngihlala phansi. Awubazalwane. Awubazalwane nikhona yini? Hey, senisuke nabeka into ethile phambi kwabazalwane. Abazalwane sebekhohliwe umfundisi. Nisekhona kodwa bafowethu. Linjalo nginevesi. Haleluya. Haleluya. Uma uhamba endleleni. Uma uhamba endleleni. Uthi umshumayeli uyathanda awuthandi uzovuka umoya wombusi. Haleluya. Uyathandaza awuthandazi uzovuka umoya wombusi. Haleluya. Uyanikela awunikeli uyavuka umoya wombusi. Uphethe kahle awuphethe kahle ziyavuka ivunguvungu endleleni. Haleluya. Haleluya. Kodwa umshumayeli ukhuluma igama elilodwa namhlanje. Uthi uzongisize makuvuka umoya wombusi. Ungayishiyi indawo yakho. Haleluya. Awu amen bazalwane. Ngokukubekezela. Hey. Ngokukubekezela. Kuvimba izono ezinkulu. Haleluya. Ukuba asibekezele bazalwane ngabe kuningi okonakele. Haleluya. Sengisho esontweni la ngikhona kuba sibekezele ngabe kuningi osekwenzekile. Sengisho ekhaya la ngihleli khona ukuba ngibekezele ngakade ngahamba. Haleluya. Sengisho emsebenzini la ngikhona ukuba ngibekezele ngabe kade ngawuyeka. Kodwa khona into engisizayo. Haleluya. Alibongwe igama lenkosi. Uthi mawuvuka umoya wombusi. Haleluya. Ngithi angisuki kule ndawo. Ngithi angiyishiyi le ndawo. Haleluya. Yeza bazalwane. Nali verse yanika. Haleluya. Uma kuba nzima, haleluya. Ungayishiyi indawo yakho. Ungayishiyi indawo yakho. Ungafuni ukubuyela ekhaya kamasonto. Haleluya. Ungafuni ukuthi hey ngangishadelana. Haleluya. Bamba indawo yakho. Ngiyathanda lesingisi. Lithi calmness and gentleness. Hallelujah. Hallelujah. It solves a lot of problems. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Nayo into engiyicelayo namhlanje. Njengomfundisi sengiyathandaza. Ngicela kulabazalwane ukubekezela nje. Ehe, khona into kumele ngeke ngayizwa ethi kunomehluko phakathi kokubekezela nokubanjezelwa. Usuke ujola uma ubanjezelwa. Senishadile niyabekezela ubanjezelwa. Haleluya. Hawu angithi umngane phela khuluma iqiniso haleluya. Emjolweni ke angazi kodwa emshadweni bekezela. Come on. Ngoba wenza isithembiso phambi kwabantu bazalwane. UNkulunkulu. KaNkulunkulu. Haleluya. Ngokubekezela kwakho uyovimba izono ezinkulu azivala amehlo sengiqedile sibongile uNkulunkulu izwi lakho elinamandla eliqinisile elingawaqamba amanga okhulume ngalo namhlanje ekuseni sikunikeza udumo ngalo nabo abantwana bakho uNkulunkulu wethu ongcwele sibanika umoya uNkulunkulu wokuhlala sibanikeza umoya kaNkulunkulu wokubekezela sibanikeza umoya kaNkulunkulu onamandla onke wokuhlala endaweni noma isitha singahlasela ngapha nangapha noma izimo zinganingi kodwa uNkulunkulu ngiyathandaza njengompristi ogodwe wena ispiriti sokuhlala sokubekezela phezu kwalabazalwane emshadweni wabo emzini wabo abazowakha ey'ntweni zama-careers abo kweyonke abayenzayo let them Stay in their position. In the mighty name of Jesus. I pray against all devils. I pray against all demons. I pray against all spirits. Ezovuka endleleni zochitha icebo likaNkulunkulu. Ngiyamelana nazo. In the mighty name of Jesus. Amen. Ngiyacela shayela uJesu wethu izandla. Nangalesi sikhathi Nkosi siyakwethemba ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha banqobele bonke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Akubona nje uchitha isikhathi samukela. But lama items abalulekile njengakwi-program kodwa lawa abalulekile ngoba kuzokwakhiwa umndeni namhlanje. Asewuphinde kudlule ukuthi kaMdletshe kwaba khona okaMasoka. Kuba ke sebevumelene laba ngokushada okuyingcwele bavumile ukuba phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu naphambi kwabofakazi. Ngalokho-ke ngiyamemezela namhlanje egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele ukuthi laba sebeyindoda nonkosikazi. Abaphinde-ke ibabhekaneke. Okubalulekile njengamanje esizokwenza ukuthi umakoti nomkhwenyana njengoba besayoshaya iy'thombe sizobe sibamba nje ama-status sibe sibalindile bese uma bebuyile-ke ke bese siqhubeke nohlelo lethu angisebezwakala bese siqhubeka nohlelo lethu-ke lolu olubalulekile-ke masebebuyile sesibabungaza sibajabulela and sibahalalisela ikona okubalulekile. Uma ngibheke emuva lapho isuka khona bekungekho. In the meantime, kunendlovukazi la efuna ukuveza ikhono layo njengamanje. Clear now. But I was only getting away. Then you came along and gave me something that I could believe, trust. Then I won't go back again. So as long as I have you, I can live I'll break every fracture in my heart. Nothing in this world could ever tear this love apart. They say you gotta take the good with the bad. I'll take it all as long as I have you. And I realize that I'm better with you. You got here right on time. Yeah, you are my breakthrough. You are my breakthrough. So as long as I have you, I can live like nothing I do. I'll break every fracture in my heart. Nothing in this world can tear this love apart. They say you gotta take the good with the bad. I'll take it all as long as I have you. Oh, so here is a toast to our love. Thando lwethu lunamandla. Usamuyelo lo uza ngemuva kancane kumina ngoba besikhule silingana kahle kahle nomndeni wakhe. Sikhule nje sonke khona lapha eSunbase. Sinquma utshani emgaqweni omkhulu lapha, sidlala sonke, yize noma ukudlala kwethu kwakube uhlupho ngoba khona umuntu kwakuthiwa ukusheshisa, mina wayengikhuluma ekhaya. Ukhula ngiphathe ngeqhele, wayethunga ingubo angiphathe ngeqhele, afake ibhethadini, sikhula nje kahle kumnandi ngaleso sikhathi. Usakele lo insizwa ncane wona kodwa sewenzile umuntu ophokophela kakhulu, kuncane ey'ntweni ezenziwayo umuntu angakakwenzi. Epaquze ephuma esikoleni, uke wangena nasemsebenzini wokusebenza itekisi, uke wangena insizwa engahluleki le ezama ngayo yonke indlela. Kodwa-ke okuthe kulezi iy'nsuku wabe ngimazi, iy'mvamelo zakhe ziyaphithizela impela, bengimazi ewumuntu kulokukhuthala kwakhe nokuthi sihamba naye bekuyinsizwa engabambeki, ngizobeka kanjalo. Kodwa kulezi iy'nsuku wangishintshela umngane wami, wathi, "Hhayi Hlubi, ngithola intombi, ngithola umfazi," ngendlela engizothi kukaMasondo ukuthi aze amthathe uyena owenze ukuthi amthathe, mengagcina lokho nje ukuthi amthande njengoba emthanda, ngoba kuwena mfowethu Samke, into ezokusiza emzini wakho ukuthi ubiye ngothando bese ubethele ngokondla. Abona uma uzomondla umkakho, umondle angalambi kukho konke ekhaya, kodwa futhi abe nesiqiniseko sokuthi uyamthanda, angakungabazi ukuthi uyamthanda. Ningaxabana, kungakhona ukungezwani ngaleso sikhathi, kodwa isiqiniseko sokuthi angakungabazi ukuthi uMdletshe uyangithanda. Kanjalo nakumakoti, ukwazi ukumlalela uMdletshe. Yazi amadoda sinawo ukushintsha eziphithizelayo, umuntu asho lokhu ngelanga asho, ungamtsheli ukuthi wena izolo uthe, manje sewuthe. Izwa akushoyo, umlalele, ngoba kwindoda uthando alisho lutho kakhulu, ukumuzwa kakhulu afuna okumenza kumkhuthaze nokuthi abe khona, abe present kulo emshadweni wakhe. Igxathu alithathile umfana lo, umfowethu, likhulu kakhulu, ebe emncane kumina. Ngiyambongela kakhulu ngakho ukuzimisela kwakhe. Ngithi-ke ndoda, ngiyasho ngithi usisi lo bekhuluma waHadebe, nami ngwaHadebe, kanti oMdletshe basuke eMtshezi, kanti bakhe namaHlubi, bafika nangale Sunface bakha namaHlubi. Ngithi inonini iphahle abantu abakhulu ongunayo, so ngaloko inebusiso. Ngiyabonga kakhulu. So njengoba simla ngaphambili, sizokhuluma on behalf of uSamkelo. USamkelo ke ufikele kuthina eMlazi. Sisebenza eMlazi under investigation kwi-detective branch, kwi-violent crime unit. So uSamkelo kufikele kuthina, kwayithina-ke esimchazela ngomsebenzi esiwenzayo. Ufika amahliphihliphi nje, singazi noma uyabuya noma ushona le noma wenzani. Kodwa-ke simbone ewumuntu o-adamant kakhulu, nokuthandayo ukufunda, nongafuni ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani, nobuzayo futhi mengazi. Hayi, sase siyamthanda, samthatha-ke, sambeka la eduze kwethu. Hayi, Sisuka kude wakwethu, sisuka kude, sisuka kude. Ningaboni nje abantu basebenzisele sebefaka amanye, ngicabanga ukuthi nje konke kwakungithebelele. Sisuka konje, kwadinga i-determination abaningi abehluleka ukuthi bakwazi ukuthi babe nayo. Kodwa uMbali, ezinye zezinto zokuthi ngimkhonze, okokuqala elomsana, njengoba nje ngisho ukuthi u-quiet, into yokuqala engithanda uMbali i-voice yakhe. Yeyo, uyakwazi ukudumisa uNkulunkulu manje, uyakwazi, and medumisa udumisa uze kube khona into enyakazayo ngaphakathi kuwena. Akusikho ukudumisa kokuthi nginezwi elihle, ngiyakwazi ukucula, but udumisa kokuthi. But ngenzela osezulwini kuyena yena okhona okudala. Because ngikhumbula ngelinye ilanga ngangacela ngathi akakacula ngaze ukucula Beyonce noma ucula abantu ngathi ngicela acule lo culo yabo nje ngamfana ngakwazi ukucula kahle. Wathi eyi sisi ngiyaxolisa angeke ngikwazi mina ngikwazi ukucula amaculo endumiso kuphela. So ngicela ukuthi into eyangisondeza kakhulu kuyena uBhali. Behlezi sixabana-ke ngoba ubuya ngezwa njalo. And bazi kahle ukuthi bese befika nje sokhona into engathi yagwegwe yathi homa homa kunje kunje ne-excited endlini because indlu ethi ibincane. So nje yonke into ibikhulunywa ibingekho imfihlo ukuthi ungena nje ukhuluma nga-something. Usikwazi kusenzeka ukuthi ngibeke wena Mbali, awuthule, ayeka into yenzayo. Okwami sekuzoba kufishane ngoba sokhuluma ngalezi y'khathi abantu abasenayo impela interest sebefuna ezinye izinto nokujayiva nelanga lishone futhi. Mina igama lami nguMali Sosini. Ngaphezu kokwale gama enginikwe lona namhlanje lokuba u-guest speaker ngu-anti kaSamke. Umama kaSamke umzala wami. Ugogo kaSamke Masosiko uyena omdala eselamukela nobaba wami babuSosiko. I'm so proud today. Ngifikelwa ama-mixed feelings. I'm having a feeling of overwhelming joy, but at the same time, kukhona usizo olukhona oluvukayo. Kuthe uNkulunkulu uyakwazi nje ukuthi uvule iwindi lezulu noma iwindi lapho bekhona abanele bake babuke okuhle okukhona emhlabeni. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngoba osanda kuhamba nomfowabo uMxolisi abasanda kuhamba nje. Ade ngihleli ngicabanga ukuthi I wonder ukuthi ubaba wakhe how proud he would be today if he was here somewhere. Kodwa-ke sithemba ukuthi uNkulunkulu akalenzi iphutha. Sithathe lethuba futhi lokudlulisela ukubonga okukhulu kwabakaMdletshe. USamke ubaba nomama wakhe abazange bashade. Kodwa uSamke ukhulele kakhulu kababa wakhe. Ubaba wakhe waba yinto esithi indoda, khona esebenzisa lelo gama. Ngoba baningi abantu besilisa bakhona manje. Kodwa mbalwa amadoda. Athi umuntu mayonile azi ukuthi responsibility yakhe. Amantombazane amaningi, ogogo abaningi, omama, ubona bakhulisa iy'ngane zabafana bangenile emzini yabo, bayenze ubaba babo, bafike bona bese umuntu ehlehla bese ethi uhulumeni uyobona. Kodwa ubaba kaSimanga, may his soul rest in perfect peace. He was a man indeed. No wonder his offspring is what we see today. He was definitely brought into this earth by a man who stood for his things. Waba ubaba kaSamke emele ubudoda bakhe. Amaphutha awenzile kodwa wathi ngizoba indoda ngaphathe ngenze ngokufanele. Siyabonga kakhulu baba Mdletshe, baba omncane, siyabonga. We're proud of you. USamke namhlanje ukhulile-ke nje befika nathi sesimazi uSamke sekhulile sesimbona uSamke sekhulile. Ukhuthele uSamke. Bali? Kodwa-ke kuye kuthiwe uNkulunkulu uyakhompliment. Ukhuthele uSamke, uclean uSamke, uyayithanda into enhle, une-vision. Ngike ngasebenza noSamke esikhashana esincane nje, khona nabanye kade ngibona aba-colleagues akhe lana. USamke nithi niyahamba nje, hawe anti, uyazi nje anti la. Uke wacabanga nje khona ibhizinisi esingalivusa la anti. Siyadlula ngokusebenzisa kwenye indawo la sasebenza khona. Usebona opportunity la. Athi uma eyisho futhi lento uyibothi yenza sense. Ase identify i-need anti la kune-need, khona into engenzeka la umuntu aphumelele. Unaleso spirit se-vision, akaneliswa yilapho ekhona. And ngiyambongela ngaloba ambition kwakhe. Ngalo ambition yakhe anayo. Ngicabanga ukuthi uzoba ne-challenge, ma'am. Umuntu okufanele ukuthi usupport umyeni wakho kwi-ambitions anazo. Nawe ngizwile ukuthi nawe nawakho uyakwazi futhi nawe nawakho. Kodwa ngicabanga ukuthi le ehlangana sona namhlanje uNkulunkulu ukhula iyakhona. Unkulunkulu isimangaliso abantu abami. Ukuba isikhathi besakhona bekuzoculwa ingoma eyaculwa eyayiculwa uSifiso Ncwane, uSifiso Ncwane washonayo, eyayithi yingakho ngicula ngihlabelela, ngoba bangicabanga leyo ndawo ukuthi uJesu wangithatha wangiphakamisa, ngibona ukuthi uNkulunkulu ayenze empilweni kaSamkelo. Ngizofuna futhi ukuthatha kancane nje ngoba ngisezokusho konke inkulumo yabibinde ebengiyilungisele, kodwa ukuze abantu bangaluzi interest. Umshado, in fact any relationship empilweni, noma isemsebenzini, noma ngabe isekhaya, noma ngabe umuntu othandana naye, bonke ubudlelwane, into ebanga ukuthi ube successful nento ebanga ukuthi kuwe izinto ezimbalwa. Okokuqala i-respect. Uma kungekho ukuhloniphana ekhaya, likho lelo khaya. Ninganemali eningi kangakanani, kodwa uma ingekho inhlonipho kulelo khaya, yikho lento eniyenza lapho. Okwesibili, honesty. Angisafuni ukubala okunye kwalo mfundisi obekade ngikubhalile nami, kodwa i-honesty Samkelo balekile ukuthi akutshela yona umbali wazi ukukhuluma iqiniso. Never have doubt. Once wanama-doubt, usuphelile umshado. Mbali, whatever uSamke ayisho kuwena, kufuneka wazi ukuthi uSamke mayethi kunje yingoba kunje ngempela. Samke, ungamnikezi umbali eba-reasons yokuthi akudawuthe into oyishilo, ngoba kwenzekile wathi inje i-blue, wayithola ukuthi yebo, ngoba you have destroyed umshado wakho. Ngeke kube khona ukuthula, ngeke kube khona ukuthembana. Once wangakuthembani, siqambela uSathane isikhathi esiningi ukuthi uSathane uphihliza imizi yabantu, uSathane umele institution of umshado, kodwa siyibuka ukuthi how much are we contributing thina emshadweni ebhidlikayo ngezinto esizenzayo. These are some of the important pillars ey'balulekile emshadweni, njengoba ngisho in any relationship. Okukhulu kakhulu kunako konke uthando. Samke, le ndima ungena kuyona niyombali, ngiyaxolisa ukuthi ngibize ngombali makoti namhlanje, kodwa uyase sake saba nengxoxo naye, ngathi mbali, yebo ngumakoti, kodwa thina we've gained a daughter. Ubaba nokulingana nonkosikazi, omama, umama ngamakoti nobaba udlala ngamakoti. Iy'nduku abazishayiwe beqhuqwa amakhaza le kosikhothe behlofiswa le process nje yokungena ekhweni. Ngiyabonga kakhulu ukubekezela kwenu bamncane KK Hlongwa ekhashwa umsizi umfana kwaya bazongena nomxolisi babekezelile, bekungayona indlela ebilula. Ngicela ukubonga kakhulu, ngidlule ngicele ukubonga umndeni. Ngibonga o-Aunty Mavu all the way from eNquthu. Ngibonge omalumekazi egama lakhe abebengifonela besendela ama-SMSs kukhuleka ukuthi lo mcimbi wenzeke nangempela kubonakale ngathi uyimpumelelo. Ngidlule ngicela ukungena kwaSosini omshingile othabethe abantu bangempela, abantu abasukumile sathi sibhaxa usikhala left and right, bathi ngane yami bangigonile bakwazi ukuthi kuthe kufika umkhwekazi badela iy'nto zabo beza la ngihlala khona emjondolo. Bafika ba-welcome umkhwekazi wami, ba-welcome umakoti. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ngidlule ngizobonga isidletshe, amadletshe o-anti obaba angazi ngabalathi abafowethu omzamo omne ngendlela Nkosi yami engibuye ngibehashi ngayo ngithethe ngayo. Hey, kufanele ngabe sometimes baye bengidume kodwa bayabekezela ngoba ngisuke mhlawumbe sometimes ngi-under pressure ngifuna izinto zihambe ngendlela. Inhlonipho abanginika yona angazi. Ngike ngarealize one of the days ngisele ngedwa endlini, umakoti begodukile endlini, kugcwele kunekeke efikile evakashele and kusekwesekufanele kulala. Abafowethu ngababona bempintshana kosofa, ngaze ngathetha ngathi mina abafowethu ningilalisa ngedwa ngubani? Ngabuka ngabona ngathi mina awu labantu sebeyanelazi ukuthi ubhuti wabo usenomama, sekufanele bahloniphe. Ngiyabonga Mzamo, ngiyabonga Mne, ngiyabonga Thabo. Hey, bagijimile abafowethu, hey bagijimile bo. Hayi bo, ngicela ukubonga omakhelwane, abafana bakomakhelwane, they've done so much. Ngicela ukubonga izipheko, ama-present. Ngiyabonga. Ngiyathemba ukuthi ihlo nje libonile. Ngiphethe Nkosi yami, ngibonga ukuthi nila ekhaya sekulethi kodwa ningahamba, ngiyakubonga lokho. Ngiphinde ngizobonga uma nobaba. Ngasho into eyodwa umakoti, umakoti ongizothi umakoti wasekhaya, Nkosi yami, fangihloniphe akuyena owami, walekhaya. Ngicela ukubonga ubaba noma ubaba ngathi makoti abantu engizokuthatha singene emotweni ngiyokutshengisa bona babe phambi kobuso bakho, ngiyokutshela ukuthi ba abantu abantu kumi abantu engingasho engingathi ba-reliable kumina. Ngiyathanda ukucacisa lokho ukuthi ngeke unkosikazi wami ngimthathe ngimise noma ikuphi la nami inhliziyo yami ingekho happy khona. Uma ngi-happy unkosikazi wami bengitshela ukuthi ayi sithandwa sami, ngithe bengiphuma emsebenzini ngadrayiva ngaya kababa elufu, ngiyajabula. Ngibonge umama Nkosi yami ubefona now and then, mama akuthandaze over the phone akhule kuningi osisi mbali bafowethu isidleke ngiyasibonga, you've done so much. Mekukhona la ngishiye khona niyongixolela kodwa kona ngibonga nonke, ngiyabonga kakhulu, thank you. uNkulunkulu the center of. this marriage, the center of our lives. Kade-ke ngikhuleka nje, ngihlezi ngikhuleka ngithi, "Nkulunkulu wami, anginakuzenzela ngokwami, kepha thatha izandla zethu zothu usicadusise, usikhombise indlela, ukuthi bantu abami nansi indlela, hambani, thina sokulandela." So nginga-waste-ke isikhathi, ngiyathemba use-right u-keyboard player wethu. For it's reaching to the highest mountain and it flows to never. For it's reaching to the highest and it flows to Oh, my God, that brings strength from day to day. It's never its Yazi uma bengasiko kwabo phela ngababikho la. Angithi abantu abakhulu, abantu abasePitoli. Ngiyabonga kakhulu uma kuncane ngokuncane abazivumela ukuthi senze izinto zethu, into yethu iphumelele la ekhaya. Abangasinikeza i-pressure, bathi, "Bantu abami, you are more than welcome." So I just want to say thank you so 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 much. Bese ngibonga abantu amasonto noma bese behambile nje, kodwa khona sisiba ngibabonga umthetho nangoso odingiswayo otholele phunzo omagqubu bangikhulisile, ugogo nomkhulu uma usekhona, kodwa ngihlale kakhulu nogogo uma kade sebenza-ke umsebenzi. Ugogo nomkhulu bathi, "Mntanami, kuyahlonishwa, mntanami." Qondisa igwegwe omkhulu nenduku eshaya nje mengahambi kahle nje, akuhlabe indlebe, ezokutshela ukuthi wenze u-wrong lapha nalapha. Ngibonge abakwa-Sosibo, ngibonga kakhulu, ngibonge nongenzele ikhekhe, nongenzele i-design, ngenzele i-sound, my hair and nails and iy'ngubo zethu nje. Siyabonga ne-makeup. Ngibonga nama-colleagues wethu sobawu-two. Bathi, "Mama, asabe," bathi, "Mama, sicathule, siyalapha la siyakhona." Ngithi mina, "He?" Athi, "No, iyalapha." Ngithi noma ngiqhuzuka, athi angifake isicathulo, angiphephetha, athi, "Kuzokhona, kodwa siyalapha." Baba, kuncane ukubonga kwami kukhulu ngenzele khona. Baba, kuncane ukubonga kwami kukhulu ngenzele khona. Baba, kuncane ukubonga kwami kukhulu ngenzele khona. Uma ngivuka emuva lapho ngibuya khona, baba, ukube wangekho wena ngabe ngafela endleleni. Uma. Uma ngibuka emuva lapho ngibuya khona baba, ukube wawungekho wena ngabe ngafela endleleni. Kuleya nhlupheko engakhula ngayo Nkosi, wongisamangela ukuthi.